right, Nongoma FM 88.3 we play. Yeah, you're listening. 13 minutes past ke 4 kanti ke drive connection ngunulwazi ke mina igama lami ngingwakwankosi uzimrazeri infombi yemswati khona la ku 88.3 we play. Yeah, you're listening. Ngikuthembisile ke na kanjani ukuthi ngizobe nginaye la uDr Nyezi khona la emsakazweni Nongoma FM 88.3 akahambi ke yedwa uhamba ke naye ke lapha ke umkhulu uBheseni ongumlali ke wendabuko ngihlezi nginabo ke ngama Mondays kodwa namhlanje sise no yazini ngashintsha ukwenza akube yiFriday asiyenza into yethi ibe yiFriday uyabona ukuthi ke uAugust uqala kabi uqala ke ngolwesihlanu shuthi ke uAugust uzosibulala ngama weekend mawubheka kahle nje siyayiqala inyanga sesingena lapha ke kuyena ke uAugust okay noma ke singena kuyiweekend doctor ziningi ke izinto esiyayisikhulume ngazo ke khona la emsakazweni Nongoma FM ezahlukahlukene nje esithinta umuntu yena ngqo esithinta ke impilo yomuntu ezithinta ukuyiphatha komuntu ezithinta inhlupheko yomuntu nokukhulula komuntu okuthinta ukukhipha umuntu enhluphekweni ngike ngabona uposte kaninganyana nje la ukuthi abantu bayahlupheka abantu kodwa babengadalelwanga ukuhlupheka abanye babo abanye nje bayahlupheka kufanele ngabe bayahlupheka kunezinto ezithile kumele bezenze kuze kusuke lelifu lenhlupheko bakhonela lokho ke odokotela ku Dr Nyezi naye ubuye esebenze spiritually phinde be life coach phinde esize ngokomqondo akhe impilo yomuntu ayisuse phansi ayibuyise ayilandelela ilahleke khona ayibuyise izoqala Dr Nyezi unolwazi ke ucela ukubingelela emsakazweni Nongoma FM aphinde ke futhi akwamukele kuyi Friday. Yebo sanibona ngiyanibulisa ngithi happy Friday isethelekile ke uVuyani Vitalis Nyezi hamba namakhehle. Dr Nyezi molweni. Molweni ninjani? Siyaphila thina size kubantu sizosiza abantu asizile nje ukuzokhuluma kuphela emsakazweni ukuthi abantu basizo kodwa size sizokhulula abantu kahle kahle sizobethula imithwalo abantu abaningi bathwele inkinga ziningi abantu abaningi amadlozi abhekele izinto zabo zimnyama idlozi lingeniswanga njalo ukhona lapha ke yena ke lapha ke umkhulu Bheseni ukhona la konke lokho sake sakhuluma indaba eyathinta abantu abaningi kakhulu la sikhuluma ngabantu abathwasa kungamele bethwasa sikhuluma ziningi izinto kahle kahle thina esiziphethe kodwa namhlanje sifuna ukuthi ke why people don't seek psychological or spiritual help even when they know ukuthi ke they have a problem and they need help abanye abantu bayazi ukuthi nginenkinga ngiyalidinga usizo kodwa njengamanje kube nalento emdonsela phansi lento emenza debesele angazi noma sizothi uyadebesela noma vele usuke kahle kahle engalidingi yini usizo na doctor sawubona again. Yebo sanibona hayi siyajabula uba la ekhaya siyabingelela kakhulu kubalandeli nabalaleli bonke beNongoma FM sithi nje amen siyabonga uba la ekhaya. Happy Women's Month. Are you happy women's? Kwashuba hayi uzohletha isikhunjuza kodwa ke hayi happy women's happy. Yeah, happy Women's Month. Nakho doctor asivele singene odabeni lwami nawe namhlanje olwami nawe nantu luthi bakhona abantu abaziyo ukuthi balidinga usizo abantu balifuna usizo psychologically spiritually njalo kodwa njengabantu abantu bahleli phezu kwakho konke lokho ukuthi they know ukuthi balidinga usizo but why they can't go and seek help. Okay siyabulisa siyabonga ngethuba siyabingela kakhulu kuNongoma FM sithi sijabulile uba la ekhaya. Ngiyacela sisiwami namhlanje ukuthi ishow ke siqale ngendlela ehlukile namakhehle. Sizama ukuthi sheshise indaba esikhathi. Alright. Okay njengamanje mina ezuVuyani psychologist udokotela wengqondo aphinda abe hypnotherapist. Shothi aphinda abe udokotela wengqondo ngale khona izinto ezifihlakalayo engqondweni esesithi unconscious mind. Sifuna ukudila nazo ke namanje. Phinde futhi ngibe life coach. Life coach isesithi NLP. So is a neuro linguistic programming. So sizo reprogramma yonke lento engabanga kahle empilweni yakho ukuthi mhlawumbe uyisahluleke ucabanga izinto ezingekho right izinto ezingakuphilisa sizokushintsha lokho. Ngiphinde futhi ke obviously ke ngibe yilanto i spiritual healer. So namhlanje indlela esokuqala ngayo izothi ukuhluka kancane. Njengamanje mina ezinguVuyani Vitalis Nyezi ngiyacela ukuthi umlaleli lapha ekhona eNongoma FM angiphi ithuba nje 3 minutes
ukuthi ngikhulume nale unconscious mind emnikeze inkinga ngoba unconscious mind ila izinto zigqibeke khona ila ubuhlungu buhlala khona Cela ukuyigubha namhlanje. namhlanje sifuna ukudila naye ngithi mina ngicela umlaleli lapha ekhona angivumele mina nguvuyane nekhehla la iduze ukuthi 3 minutes nje sikhulume nale ngqondo ngoba phela le ngqondo lena kade ayihlupheka kade ayingene emzimeni isize naye yamhluphekisa umntana abantu akasazi ubelenzile so njengamanje nje ngithi 3 minutes ngicela lelo thuba ke sengiyaqala ke okay ngicela ukuthi ke athi umlaleli lapha ekhona ngoba njengamanje sifuna ushintsho sifuna thola healing sifuna thola usizo ngifuna athi yena today I give myself permission to heal softly gentle at my own pace it is safe to ask for help it is safe to speak my truth my wounds do not define me my past does not limit my future umkhulu ngalana uzoyisamarisa ngesizulu eziqhubeka ngiyabingelela emsakazweni noNgoma FM uSimpiwe lo uNdlozi wakwaNdwandwe omunye umuntu uzomkhumbula kakhulu lawa ama affirmations okuyiwona azosisiza ukuthi ke mhlawumbe siqhubekele phambili ohambeni lethu lokwelapheka nokuthola usizo umkhuluma eqala ngesingisi ethi today I give myself permission to heal ngizoqhubeka ngesiZulu uthi namuhla ngizinikeza igunya lokwelapheka kancane kancane futhi ngepace yami efanele mina kuvikelekile ukufuna usizo futhi kuvikelekile nokukhuluma iqiniso izilonda zami noma ukushayeka kwami akuchazi isiqu sami lokho kwenzeka kimi kudala akungivimbe ekutheni ngifike kulokho engufisa kusasa amen ngicela ukuqhubeka futhi ngathi singiyese umkhulu uzoqhubeka sizama ukuthi sisheshise nabe isikhathi okulandelayo ngicela umlaleli lapha ekhona athi I am worthy of kindness love and understanding simply because I exist I do not have to carry my pain alone there are people seen and unseen who wish to help me ingifanele kakhulu intobeko uthando nokuqonda ngoba ngisaphila namanje akufaneleke ngiphathe ubhlungu ngingedwa bakhona abantu ababonakalayo nabangabonakali abalangazelele ukungisiza even small step I take even the smallest is an act of courage and self-love. Even when I feel afraid, I choose to move gently toward hope and healing. Noma ngabe siphi isinyathelo engisithathayo, noma ngabe sibukeka sincane kangakanani, konke engikwenzayo kuqoqumezela ukuzithanda kwami. Noma ngabe ngizizwa ngesaba, kodwa ngikhetha ukunyakaza kancane kancane ngisondela ethembeni nasekwelaphekeni. I honor the part of me that survived. I honor the part of me that longs to be free. I trust that healing is possible. I trust that it is safe to receive the support. Ngimhlonipha kakhulu ke umuntu namanje ophila ngaphakathi kimi. Ngimhlonipha kakhulu lo muntu ophila ngaphakathi kimi ofuna inkululeko. Ngiyathemba ukuthi ukwelapheka kuyenzeka. Ngiyathemba futhi ukuthi kuphephile ukuthola usizo. Today, I open my heart to guidance, compassion and strength. Step by step, breath by breath, I remember I do not have to face this alone. Namuhla ngiyayivula inhliziyo yami ekutheni ngikhalimwe. Ngigqugquzelwe, ngiphinde ngiqiniswe. Kancane kancane noma ngiphefumula kancane, ngiyakhumbula. Angengikwazi ukubhekana nalobu buhlungu ngingedwa. I am grounded, I am loved, I am healing. Ngixhomeke kakhulu kumina. Ngithandiwe futhi
futhi ngizokwelapheka. Okay, no ngendaba esikhathi ngesiqhubeka nakho konke ebengikuprepare kuningi kakhulu sisinolwazi kodwa nje ngiyabonga kumlaleli ukuthi ungivulele i-unconscious mind yakhe ukuthi ngikhulume naye. Sengibonge kakhulu ngiyathuba ka-unconscious mind umlalela ngangoma siyabonga. Amen. Sesosebenza kanjani ke manje? Kusenyenza kanjani ke manje? Akusasebenzeki phela manje. Sayesajula. Sayesajula. Kwamina nami ngikhuluma nami nalo ngemuva ke manje. Angazi qhubekani. I can't. Kodwa nje into ebalekile la ukuthi kumele ngempela uyivikwa lento ekuvimbayo ukuthi uthole usizo. Uyazi usizo lukhona, uyazi ukuthi ukhona unyezi, umkhulu unyezi dokotela, ukhona umkhulu person. Sikhona sonke singamakhetha. Kodwa ikhona lento ekuvimbayo. Ilapha iyakuphazamisa. Umkhulu uzobuya ajuleke mhlawumbe ngokwamoya ukuthi spiritual noma mhlawumbe abantu ezonto abadala kuchaza ukuthini. Kodwa ngithi namhlanje ungakwazi ukuthi uyilwe lento. Into ebalekile ukuthi ube nesinqumo, uthathe isinqumo. Khulume nengqondo yakho ukuthi namhlanje ngiyalidinga ngiyalithatha futhi ngiyimisela ukuthi ngiyafuna usizo. Isinqumo nje manje usithathe. Kuyaye kuthiwe isinqumo osithatha mawuwedwa yisona leso sinqumo ekuyiso. Mina ngingafike ngikhulume nomkhulunyezi angitshele something kodwa nje ngothola ukuthi angisithatha isinqumo ngisanaye kodwa lese engisithatha mase ngingedwa kuthiwa yisona isinqumo mkhulu and kuthiwa yiso futhi esiyongisebenzela. Ngithi mina 1 kumele ube ne-intention ukuthi ufunani. Yes. 2 change lo bushintsho oludingayo. Okay. 3 thatha isinqumo kuyi-decision ukuthi namhlanje ngiyakwenza lokho. Alright. 4 commitment ukuthi manje ngiyayibophezela ngiyayinikela uphunyezi umkhulu person namhlanje is the day women's day namhlanje mhlawumbe sesiqedile inyanga ubaba bathi hayi sengizwile sokwenzela umama ngizwenzela ugogo ngizwenzela usisi wami I'm doing this today I am doing this. So ithatha inamba nemani ibiza lapho namhlanje ngiyathatha na futhi ngizofona futhi angenzeli mina ngenzela i-next generation futhi ngenzela futhi previous generation ngoba phela mawuthola usizo awusenzeli wena. Lento mhlawumbe okunye kusuke kuyisiqalekiso uzosho umkhulu kusuke kuyiqalekiso inkinga zomndeni family problems family dynamics ezothola usizo wena ulapha the past ulapha even the future. Akusuke wena uyivale namhlanje akusuke kube kuwe uthi no ngiyayivala lenhlupheko ekhona ekhaya makusukume mina ngiyayivala lokhu kuhlupheka ngokomqondo engilwa nakho ubusuku nemini lezi izimpi engilwayo emqondweni wami zize ngathi ziyangiphambanisa zingifaka ku depression sengidla amaphilisi usuku nosuku akuqale ngami ngithi ngiyakuvala namhlanje kuze nesizukulwane esizayo singangeni kule nkinga engene kuyona uyokwazi ukuthola udoctor Nyezi akwazi ukwelapha leyo ngqondo akwazi ukwekulapha nokweluleka ukhona futhi nomkhulu Beseni nakhona lapho naye ngokwekulapha futhi nokuthinta amakhambi njalo nangokukutshela ukuthi kwenzakalana empilweni yakho nakhona ukhona kuzosuka kuwena basho kanjalo noma sebengiphazamisile ke sengithukile lento kade benza manje lapha angazi bekanjani angazi noma ayibona ningathwali ngami njalo bomkhulu angisazi ngathi bangithwebule manje angazi kwenzakala kanjani. Okay, sisho kanjalo ke ntabama kodwa ke before ngiye kumkhulu Beseni Dr Nyezi sithi abantu vele abalifuna usizo mhlawumbe sithi ke lona obonayo namhlanje ukuthi uyalidinga usizo kungani yini le emdonsa kangaka unokuthi njengoba wena uyi psychologist nithi kunale ngqondo engemuva mhlawumbe yiyo le ethi mina lokho ngaphambili uyazi ukuthi kwenzakala but there is this mind engale ethi no wena ungayi lapho. Yes, iyacindezela kakhulu futhi nje yeyibukise ngawe ngoba izinto ozaziyo ukuthi ungazazi izinto ezenzeka ocabanga ukuthi unazadlula kade ayidlulanga uthola ukuthi omunye unama limiting beliefs yazi khona ukuthi sithi ama limiting beliefs naye hlala unconscious mind sidila naye futhi ka hypnotherapy ka life coaching na ka psychology omunye uzothi ayikho vele into ezoshintsha kumina. Nanokuthi doctor yazi nokuthi mhlamba abantu abanake yazi kukhona into engiye nginake ngiyangiqwasha ebusuku uthola ukuthi angilali kanti mina sengiyazazi ukuthi uma ngingalali ngisuke kunento engiphazamisayo emoyeni ne stress kodwa yazi ukuthi mangiqwashile ngoba yikho into engiphazamisayo yini pho ngingalali
Uthola ukuthi ngiyibuze bese iyafika lento uthi nansi manje into engiphazamisile but yazi ngiphazamise kancane kodwa manje benginganaki ukuthi ingadala umonakalo ukuthi ngize ngingalali mina bengitshela ukuthi ngidlulisile ngifakazela yona mawuthi kunezinto esitshela ukuthi zidlulile kanti ngempela idlulanga zakhelile. Zuthu izinto ezibalekile empilweni yabona mawukhuluma sesithi umlomo uyadala mawuvula ukukhuluma utshela omunye umuntu omethembayo inkinga zakho wena mhlambe yimina wamkhulu uvulela iaccess leyangqondo lececeshekile so konke kuzohamba kuvele ubani ukuthi nayo into ekuhluphayo so ukukhuluma kukodwa ihealing kuyakusiza kwi-therapy sesithi umuntu akabhale phansi ama-thoughts ama-feelings into ayizwayo isikhathi ubhala u-accessa lento efihlekile kodwa uzocabanga ukuthi hayi manje ngahlukumezeka kanje kodwa ngayikhohlwa lento usuyabhala lana ukuthi nge-2015 ngahlukumezeka kodwa nje ukuthi ngi-right so mawubhala kuyabuya mawukhuluma futhi kuyabuya so ama-limiting beliefs enye izothi I deserve pain athi hayi vele ngiyakudeserve vele angisanandaba vele kumele vele ngiyabona ziyetsheni vele ngiyakudeserve I deserve punishment omnye uzothi ayivele ayikho into ezongenza ngcono akekho noma bengafika onyezi noma ngafika psychology ngafika umkhulu ngeke bangisiza vele mina nginjena nayo but it's a limiting belief ihleli lapha and yakhele but ezokhuluma kuyavela vele ngithi mina kuba njani mawucabanga kanje sengishaleje manje la conscious man ngithi mawufila kanje nobune belief kanje kuba njani how do you feel uzizwa njani empilweni yithi iphi miracle engenzeka ocabanga ukuthi mhlambe ngayitshitshi impilo yakho uzothi hayi mangenze ukuthi nokuthi ngithi yabo sengikuvezela ukuthi wena inkingi ikuwena kuye kuthiwa ukukhuluma kuyaqaqa izinto yazi ukuthi makuthiwa ngikhuluma nawe ngidlalila isifuba sami dokotela uthola ukuthi ngizwa ngiyalapheka uthola ukuthi akusadingi nokuthi wena ukhulume nami mina sengizelaphile ngokwami ngokukhuluma